Israel, Mr Malungisa. Yebo Matha. Yini? Awungitshele. Umgcini ufikile vele. Hayi, azongitshela ngofikile awungeke ngaloyo. Ba mina usisi wakho uyangidina Israel. Asikisi ukukutshela indaba ezibuhlungu so but usisi wakho uyanginyanyisa. Mina uphinde ungibone ngiyakini. Ngikhathele ufikile. Last day ufikile ungivovile. And unomhobholo, unomona, ungapha uyaloya umntana kini. Hayi. Angazi ke abantwana ubaphatha kanjani. Last time isile le yes sis ufikile lo mncane lo intombazane lo mtsompanyana nje uliseli. Yes sis ama ribs awukubulalisa abantwana ngendlala lo yamfazi. Ha, ufikile. Hayi. Ngiyakutshela. Sis man, siswa kuyiphatha kabi. Webhuti, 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 nangihamba nawe, hamba nawe bhuti, webhuti, webhuti, nangihamba nawe, hamba nawe bhuti. Yazi le ndoda yami ayisangiwasheli nje. Hayi, ngathi lo muthi wami awusasebenzi kahle, sekumele ngiyovuselela nje. Ngathi futhi ngifonele uMatha yazi. Ifoni yami iphi? Lisedi? Lisedi bayakubiza. Jo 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 jo. Ma, funani? Hamba ungilandele ifoni yami endlini manje. Yo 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 yo. Hamba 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 hamba. Singifonela uMada manje. Hayi. Singimuzwe. Eish Nkosi yami, I wonder ubani ke lo phone ayo Nkosi yami. Eish madoda. Speak of the devil. Cabanga ukuthi ubani lo phone ayo. Uyu ufikile. Ngitshilo ukuthi uyaloya lo mntana kini lo. Yes sis man. Hayi Mada. Hello ufikile kunjani? Kunjani lapho sikiza sami? Ngiyaphila sikiza sami. Ah, ukhuluma noma mfikile. Ngiyezwa ukuthi ngikhuluma nawe. Ya. Ngakusiza ngani? Hayi lutho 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 bengithi nginicheck. Hayi nathi saphila yazi. Saphila sis. Ya man sis. Sisi ufuna imali? Ah bengithi nje nginitshela ukuthi ngizoza enyangeni inyanga mayiphela. Okay. Ya inyanga mayiphela ngizoza. Ngiyakuzwa. Ya ngicela utshele noIsrael ne. Ngizama. Ngiyacela sithandwa sami simplief. Alright akunankinga. Alright ngizanibona mase ngifika lapho. Mawuhlezi kahle. Ah man ungaworry. Okay sharp. Sharp. Bye. Suka. Uthini ufikile? Uthi uyeza azovakasha la makuphela inyanga. Ayi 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 kwaphela ukudla kwakwami ke manje umntanami uyofa indlala. Hayi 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 uyanginyanyisa. Mina angazi ufikile yini emshisa kwakhe. Angi understand into emshisa kwakhe. Uyanginyanyisa shem. And ayikho into ayizele. Uzela amapapa ngiyakutshela amapapa ubaleka indlala le. Uyangidina nje serious. And uzezele nosiloya. Ngiyakutshela ushiya abantwana le balambile bavele ama ribs. Yes, ngathi abantwana base Ethiopia. Hayi hayi ufikile kodwa Nkosi yami. Hayi hayi. Hathi ngiyoshaya one yana. Hayi hayi hayi. hayi. Abangazi kahle laba. Ngiyobahlupha inyanga yonke ngiyohlala inyanga yonke nje abangazi. Athi ngiye mina ngeka Israyeli. Hamba kwasani ngiyathutha ngihamba nebhodo lami kwasani ngiyathutha kuyoba mnandi nje kaSikoni. Hayi singihambe ke mina ngisamoshikwa ngesikhathi kuyoba mnandi kaSikoni. Ha. Ngiyaya nje kaSikoniza nje ngiyaya uthi imvula yini yana ngiyaya. Baba wami ngibambe mina ngesandla. Ngingashiyi emlilweni Baba wami ngibambe mina. Ngesandla ngingashiyi emlilweni nhliziyo kaJesu yona inenise ngizoqasha uyu baba wami ngibambe mina ngesandla ngingashiyi emlilweni. Ayi nkosi yami, khumbula esontweni ke manje. Hayi bo. Ah. Ha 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 ha. Ayi Hawu. Skoniz fikile. Mata. Kunjani? Ah kuyaphileka. Nawe. Awusangibambisi vele. Hawu Uba fikile. ububona ukuthi ngibamba amabhodo ngibambe kwayo yonke into maka. Unjani maka Mata? Ngiyaphila fikile kunjani? Hawu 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 lutho lutho lutho. Ha ngiyabona ubhizi. Ngibhizi sesi, mina ngiku-expect inyanga mayiphela sesi. Hawu hawu ha ngithi ngize ngoba uyabona udawu. Makuyinyanga mayiphela nje kukude kakhulu. Hey senginikhumbule kakhulu phela. Hayi ngiyakuzwa. Seside lesikhathi ngingasaniboni. Hayi sijabulela ukuba nawe sisi. Hayi. Nanebhodo leli lami nje expensive. Kumele lihlale kahle. Alisindi kodwa. Hawu lizasinda kanjani lingenalutho mahama mntasekhaya. Lizasinda kanjani lingenalutho aliphethanga lutho phela. Lize lukuzosebenza. Hayi ngiyalibonga. Ya lizosebenza nje. Manje ibhegi lengaka sisi ngathi uzohlala unyaka wonke nje. Hawu ayibuzwa musileyo. Ibhegi nje iphethe nje into zami nje. Ayi phela sengithola itohwana. Hawu ezingaka. Sengifuna nje ukuzohlala nje yabo. Ngize ngithole indawo yokuhlala. Manje mangingakhaleli kini ngizokhalela kubani ma? Sinawe ngikuncede lapho ngathi uyenza. Hayi ngiyakwazi ukuzenza. Letha manawe. Fikile ngiyakhona ukuzenzela fikile. Basi. Funa nalo mntana azongibasela uphi nje? Ungibizana. Uthephi. Umntana kaSikole. Lo, hayi. Yes. Hayi, angazi ukuthi bamthathe. Ngathi nje bam-adoptile. Hayi. Hayi. Kanje. Thina efamily name ukuthi asinamntana kanje. Hawu. Ale bhodo leli lami ngiduhayo. Ngeke ngilahle le bhodo lami. Bayahlala. Phela ngalo yonke into mara mholo ngiphinde ngigeze ngalo. Beka amanzi wami ogeza. Ngathi ngiyombheka lo mntana. Ungigeze nje. Wethebang. Thebang. Antiza. Os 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 os. Yo man. What's wrong? Antiza. Angilethele lo mntana. Hawu kanjani Antiza must ikhona igedlela endlini. Angisebenzisi magedlela mina kwanebhodo angibeka amanzi ngebhodo. Ngiyaguqa ngibeke. Antiza man. Yo man. Eish. Umubi kanje ngathi uyikhoyikhoyi kuyakufanela vele yenza. Yo. Uyahlanya wena nje la. Ungalayita kanjani umlilo kungenami umtshisi? Hambo lami umtshisi. Eish. Yo Antiza. Uwise le bhodo lapho uzongithola kahle. Yo. Okay Antiza. Uzongithola kahle. Man. Eish. Shesha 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 shesha. Nasikhathi sokudlala. Buy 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 buy. Alright. Mntana kaMata. Bakudobhayo nje wena. Hayi Antiza yabona manje. Eish I like lento. Eish man. Yazi wena ngokushaya. Ah Ngokushaya uma kwabakho makafika la angizona. Angixoshe endlini. maka Antiza I like lento yakho manje. Kanjani ngoba kumele ulande la lo kumele uthi Antiza manje ayenzi into phela umdelo wami salimala manje Antiza yo. Hayi Antiza ngala ngayo. Hayi Antiza maka I like lento le ikhona igedlela endlini manje. Hayi. ngokuphi. Hayi yes please. Angikhona like please. Yazi kanje. Awulazi. Kwenzakala manje. Baba no. Angicela ukukhuluma kanje ngikubele. Israel yazi lo mntanakho uzomshaya. Hayi, Ungabekisa umntwana ngebhodo lesizulu osuka nalo le kwakho. Igedlela likhona. Hayi bo Israel. Angimhlukumezi lo mntanakho. Ngiyamfundisa nje ukubasa. Aze ngifike ngiyayicabanga le. And bothe uzofika vele inyanga mayiphela. Ufike early, ngihlungezela umntwana, ngihlungezela umfazi. Kahle kahle ufuna ukungibona ngisingile wena. Dala ngiyibona lento yakho. Ngicela azi wenze njani sisi. Baka into zakho hamba. Hayi akunankinga vele ngoba nabaphathi bayangitshela ukuthi nalo mntana akuso wakho.